Ungasangifoneli-ke mina. Awu, mara lento engitshela yona wasinto egrand. Ngithi ungasangifoneli. Angibeke ke. Ngikubeka yini? Wena ungaze ugibele iteksi uthembe ukuthi mina ngizokuhambisa ngemoto yami. Ungahlalanga nokuhlala. Buyela ngale teksi oze ngayo. Amateksi awasekho manje kufuneka Ayikho into ngiyolala kamngani ezoyenza wami ngoba mina uJabulani, ngiyazi ngizolala ukuthi kaJabulani. Hamba kuye khona kwaJabulani. Ngiphelezela phela ngikhiphe ngaphandle ngithi Awa, angiyenzi-ke leyo. Ithi uyalala nanoma uyahamba. Ayi, just for ukuthi ufuna ngilale? Eh, Awufuna ngilale? lala phela. Ufuna ngilale? Yebo. Angeke, ayingeke mina ayingeke. Angiyenzi vele ngikaze ngiyenze into egoli ngitshele ngathi woze ekhaya wena. Uma ngifuna uzongithola ekhaya. Awu, Hamba. angibeke mfowethu. Hayi kodwa niwabulalisa amadoda manje mase angithola umuntu wakho lana. Ayinge nje usho leyo nto. Niyabulalisa. Uzele le. Ngisizele ungibize uwe mase wangibiza emzini mara uyazazi uhlala nomuntu. Lalela, wena Uyazazi usukeleni uhlala nomuntu. Angikutshelanga. Ungitshelile mara uhlala Oh, wena nomuntu. usukeleni. Angikutshelanga ukuthi ngihlala nomuntu. Ungitshelile ukuthi uhlala Manje nomuntu. ngikaphi-ke? Angeke mama. Hamba phela. Ayingeke. Kanjalo wena yimbi lento oyiqalayo ayingeke.